But njengoba bowazi ukuthi boshiye mina lapha ekhaya ukuthi kube yimina engikubhekela ikhaya nomndeni wakho, kwaba nenkinga eyenzakala ukuthi mina nomkakho esagcina sesitshontshana ngale ndlela esasitshontshana ngayo kwagcina bengicela wehlise umoya bhuti, ngicela wehlise umoya. Ngicela wehlise umoya bhuti ngikwazi ukuthi bafo kade ngabona ukuthi uyintsha wena. Uthini baba? Sanibingelela nonke babukeli be-Black Live TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje sivashela ubhuti omncane othi nawe unemfihlo afisa ukudalula kumfobo omdala. Sawubona? Njani sisi? Ngiyaphila njani? Hayi ngiyaphila nami. Sacela bingelela babukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Njani babukeli mina ngiqhamuka eNtuzuma. Qhamuka eNtuzuma? Yeah. Okay. So namhlanje ke uhlaliswe yini lesi sihlalo sobukhosi? Iqalaphi inkinga? Shuthi khona imfihlo ebengifuna nje ukuzoyikhipha emayelana nami nobhuti wami. Ubhuti wakho umdala noma mncane kwena? Ya, ubhuti omdala kumina. Okay. Ya. Shuthi ubafo unengane angazi ukuthi eyami and ingane yonke leminyaka ngiyayondla ngiyenzela yonke into ukuthi yena nje akazi ukuthi ingane le eyami akuyona yakhe. Manje bengifisa ukuthi akwazi lokho ukuthi ingane eyami vele ngoba sengikhathele kahle mina ukuyifihla lento. Ima esiqala ekuqaleni. So mawuthi ingane zingaki ingane zabhuti wakho manje? Ziwu2. Unengane eziwu2. Eyiphi lo othe yakho? Eyokuqala. Le yesibili? Hayi eyesibili engathi yakhe kahle. Okay, so kuze kwenzeke lokhu kwenzakalani? Awuxoxa istory kuze kuqhamuka izingane nje ozondla kwenzakalani? Shuthi ubhuti wawumuntu vele osebenzela kude yabo. So esikhathini esiningi mina ngangihlezi ngikhona vele lapha kwakhe nomkakhe. Bashadile? Yeah, bashadile. Okay. Bengihlala nje nomkakhe naye umkakhe ayengithatha nje ubhuti wendoda yakhe. Indoda yakhe uSibari. uSibali. So kwenzakala ukuthini uSibali naye wayenendlela zakhe manje ukuthi nawe uzombiza ngoSibali. Wayekufenza? Hayi wayengifenza nendlela ayenza ngayo. So kwagcina sekwenzakala ukuthi yazini sigcine manje siyalalana. Kanti ukulalana kwethu uzogcina sekwenzakala lona ke iphutha lokuthi uyamitha. So wena uthi wayekufenza wena ongamfuni? Why uphuthi icala kuyena kuphela? Wena? Icala ngisangalibeka naye nakuyena because indlela naye wayenza ngayo kwakuwumuntu okuwukuthi wenzani? Nje ngifike ekhaya ngifica nje ugqoke indlela agqoke ngayo ugqokiswe kumuntu vele ongathi akangihloniphi mina njengobhuti wendoda yakhe yabo. So kwakuwukuthini indlela esasixoxa ngayo futhi naye lokho angixoxela nendawo ukuthi kade wayigcina bona into kanje since nje ubhuti wakhe undoda yakhe ingekho yabona. So kwaba ukuthi gcine kuyazenzakalela ke lokho. Indoda yakhe isuke ikuphi? Sukusemsebenzini esikhathini esiningi. Usebenzela kude noma? Yena usebenzela kude so isikhathi akasitholi isikhathi enough sokuthi abe khona ekhaya. So manje kade senijola nje full swing. Ukujola kwethu ngingasho ukuthi kwakuwutshontshana because asizange sawenza mhlawumbe ngayi-1 into yayisiyenzeka nje esikhathini esiningi. Ubhuti wakho umbuye kanjani emehlweni? Khona i-guilt nginayo yona ekhona ukuthi nje angazi ukuthi nami bengingamtshela kanjani so ngagcina ngithatha isinqumo sokuthi ngivakashe la ekhaya ngize ngizoyikhipha nje le mfihlo. Okay, i-relationship yakho nobhuti ikanjani? Ubafo siyazwana nje nobafo kakhulu. Naye ngiyacabanga ukuthi izomphatha kabi mekezwe into kanjena yabo. Yena siyazwana nobhuti because nje siyafonelana nje njalo angibuza ukuthi zinjani izingane umkakhe nawo use-right. Katakazi ukuthi nawe usebuza ubaba kwakhe. Phela wena usubaba wekhaya lakhe. Okay ke siyabona ukuthi ke na uzoconfessa. Umbuzo wami wesibili ukuthi ke na lengane wazi ngani ukuthi ke na eyakho? Ingane yona eyami because sathe masibala inyanga no umkabhuti lona
kwacaca vele nje ukuthi hayi ingane vele nje eyami because ngalesikhathi leso ubafo yena wayengekho masibala inyanga yabona. So which means nani ayisebenzisa protection? Hayi kuzange ngoba into eyasisayisebenzisa nje isikhathi esiningi nje kube into ukuthi kuyaphuthuma yabo. Hayi nje niyashesha. Siyashesha. So manje ke ngoba nithi nabala inyanga wakutshela nini usisi ukuthi ke na lalela ngikhulelwe and ngikhulela ingane yakho? Ngiyacabanga ukuthi wangifonela after inyanga ezu2 angitshela ukuthi azi sekuze kuyophela inyanga yesibili akakayi esikhathini. So wasethi usola ukuthi ukhulelwe. Base ukuthi vele sathi haya awuthi silinde mhlambe na inyanga lesithathu sibone ukuthi kuyaqhubeka yini. Kuba kanjani ya. And then ingane nkuzwe uthi uyayondla. So manje umakodo usibari wakho ufika thathe isondlo sasekhaya aphinda thathe isondlo nakwena. Khona nami ukuthi vele nami ngiyafisa ukuthi ngibe khona empilweni yengane yami ngidlale indima yokuthi ngibe ubaba kuyona. So nami ngikwenza vele ngoba ngiyathanda. Okay, ingane neminyaka mingaki? Na 5 years ingane. Na 5 ikubizwa ngobaba omncane? Ngibizwa ngoba omncane. And then your brother mase uyibreaker lezi indaba uzothini? Ayish. Njengoba bengishilo nje ukuthi izomphatha kabi lanto ubhuti. Khohlwa ke your brother, your family. Ayish. Inkinga yona le yabona nje inkinga enkulu ingakho bengifisa ukuthi mhlambe ike siqale mina na ubhuti sike sikhulume lento before izifika nasemndenini yabo because vele izoba nginkulumo eziningi nasemndenini yabo. Yeah, definitely. So if ukuthi uthi ke nalenenye uyasola ukuthi vele yakho ubhuti so nani ngasajoli onani ngasantshontshana hayi nahlukaniswa yini ke khona nathi sa realize vele ukuthi hayi lento esiyenzayo iyabheda manje because sabona ukuthi okay masizoqhubeka senza kanje shuthi sazoba yiningi phela ingane sazoba khona because protection akayithandi nayo umkabhoti yabo ukuthi unayo wena intombi ukhona yena umuntu engizwana naye kodwa sinayo ingane aninayo ingane okay wafika kuqala kunosisi noma umuntu wakho akudala nje umuntu wami nje wakudala nje umuntu wami so ujola nosibari wakho kodwa ukhona umuntu othandana naye ukhona yena uzofila kanjani yena angazi ukuthi izomphatha kanjani because mina naye vele siyathanda singisangasho ukuthi siyathandana kodwa ukuthandana kwethu akusase akakabi into ukuthi serious ngaleyo ndlela leyo hayi uthenga umuntu wakho akudala and how many years injola nini sesino mhlawumbe I think boma 6 years yeah hi PhD uzobona nini ukuthi serious phela inkinga nayo lo muntu la sisanokubuye sibe nezinto inkinga eziningi yabo inkinga ziba khona kuma relationship uzobona nini ukuthi ku serious mina ngimboni kumuntu o serious ukuthi siye phambili indlela engibona oh my god okay uzothini mayibona le show as much as ungabonakali but umuntu wakini umuntu omjalo uyamuzwa noma sekuputshuka ke ithumbu ke emndenini esezwe indaba engaka ikhona ngazi ukuthi izomphatha kanjani lento so ungalimala ngasakulahlekile yeah washintsha umoya I know asimthinta ubhuti simazise ngalolu daba asithemba ukuthi ke na uzokuzwa I don't know mhlambe usibari wakho uzolahlela umshado asazi inkulu le ngoba phela naye mayikhulisa intombazana noma umfana umfana so le sibilini yona ngathi yona eyintombazane le intombazane so uzomphuca umfana wakhe kahle kahle ayikho into ezwenziwa phela sithi ngoba ingane vele yami kuyamphoqa na ukuthi akwamukele lokho noma kuzoba nzima kuyena ukube nje washiya umuzi kabhuti wakho ngoba sikho la no asimthinte ubhuti simazise ngalolu daba asiza ukuthi yena uzothini ngalo asimthinte ubhuti wakho asithemba ukuthi akekho emsebenzini ngoba uthi ubusy nje press any two keys on your device to get this welcome to Sabona njani? Hello? Yebo njani? Ngiyaphila njani?
Saphila. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la kuyishow yaka Black Life TV ethi sikhiphe imfihlo. Angizwanga bhuti? Ngila e-studio ngihle nobhuti wakho omncane. Uthi khona indaba acela ukutshela yona. Ubafo wakho ya omncane. Awuzwakali kahle lo? Bengibuza ukuthi benezingane kimi ngoba phela uyazi ukuthi ngitholakala. Hayi bethi udinga usizo lethu ngoba le ndaba le iyamsinda. Ngicela nayo. Okay, nangibamba. Bhuti. Hello bhuti. Bafo. Uyaphila bhuti? Bafo wenze njani ndoda? Yazi phela sibize indoda la manje ungimisela ngenhliziyo ithini? Yonke into right lapha ekhaya. Bhuti bekukhona nje into bengisafisa ukuthi mina nawe sithi ukuyixoxa ukuthi nje ngangisaba ukuthi sikhulume sisodwa ekhaya so ngase ngiza la Black Life ukuthi bazongisiza ukuthi mina nawe sike sizoyilungisa lenkinga. Hayi bo ndoda kwenze njani bethu? Asondeza kwena. Bhuti inenkinga man eyayenzeka man lapha ekhaya njengoba uwazi ukuthi bekuyimina obungishiyela ukuthi ngikubhekele ikhaya. Umndeni wakho la. Ukhuluma ngani manje baba? Bhuti. Baba. Ya ngiyakuzwa bhuti. Khuluma ngilalela yazoze ungithusa ndoda. Ukuthi angazi ukuthi ngiqale phi lento kodwa uthi ngike ngikhulume bhuti uthi uyizwa nawe. Shuthi bhuti njengoba bowazi ukuthi boshiye mina lapha ekhaya ukuthi kube yimina ngikubhekele ikhaya nomndeni wakho. Kwaba nenkinga eyenzakala ukuthi mina nomkakho esagcina sesitshontshana ngalendlela esasitshontshana ngayo kwagcina Uthini baba? Ngicela wehlisa umoya bhuti. Ngicela wehlisa umoya bhuti ngikwazi ukuthi Bafo kade ngabona ukuthi uyinja wena. Uthini baba? Mfethu. Bhuti kunenkinga eyenzakala mina nomkakho sathi sesike salalana bhuti. Okay baba yazini. Angifuni ukuzwa into eningi yabo. Ngizokutshela yona iyodwa njengamanje yabo. Cha kusekhona bhuti okunye ongakakuzwa ebengisafisa ukuthi nakho ngikwazise khona. Usebenzisa kwena phone. Shuthi ingane le yomfana eyokuqala bhuti lo itshela ukuthi eyakho ingane akuyona yakho ingane bhuti eyami sonke lesikhathi bengilokhu ngiyondla. Yini? Umfana bhuti lo oqala ingane eyami bhuti akuyona yakho. Bafo ngizocela ungenzele into eyodwa baba. Phela bafo ukuthi thatha into zakho zonke uhambe ngisho ekhaya ba ngoba mangifika wena uzo. Cha bhuti bengifisa ukuthi lento sike siyilungise kahle bhuti kungaze kube khona lalela bafo ngibhizi manje la. Yabo nje into engizoyisho kuwena njengamanje awusesiyena wakithi bafo. Awufethu uyinja wena. Bafu kwaba iphutha yonke lento yenzeke ngephutha bafu ngakho ngithi ngiyafisa ukuthi mina nawe sike sihlale phansi sibonisane. Lalela futhi into engicela ukuthi ungasondeli enganeni yami ingane zami lezo lezo. Ingane zami lezo ukuthi ingane usekuyona yami ingane zami lezo. Cha phela mfethu ingafiki ekhaya baba. Cha phela mfethu njengoba singabantu bamasiko uyazi ukuthi kunezinto vele kumele zenzelwe yona ingane of which nami zongidinga ukuthi ngibe khona enganeni and futhi bengifisa ukuthi nami ngibe khona ngidlale indima yokuba ubaba enganeni yami. Yazweni adlala wena. Yazala wena. Ngicela ungasondeli phethe intweni zami yabo. Bhuti bengicela ukuthi lento sike sitholele isikhathi sokuthi sikhulume. Kahle bengifisa ukuthi nawe ube khona lana. Lalela webhuti. Lalela bhuti. Yes. Ngilalele bhuti. Yebo mntaka baba. La isohlangana nakho wazi ukuthi kobe kukufa kwakho mfethu. Awu mfethu. Wayevala ifoni. Athi mzami futhi. Eish. Press any two keys on your
Kunani? Hayi bhuti uLungsta lo. Yebo. Hayi ngiyaxolisa ukuthi ke nowuthole izindaba kabuhlungu kanjena. Hello? Hayi. Yebo. Yeah, inkinga ubhuti wakho omncane bakithi bethi uzama ukwenza into right. Ukuthi ke Into right ayenzile. but ke at the end of the day angithi uthuke ucela i-right over ingane ngoba phela nayo ufuna ukuyikhulisa. Into engizoyicela kuwena my sister ngicela ungitshelele yena ukuthi ingane yami yama ngifuni nayo. Yena athathe into zakhe ehambe. Awufisa ukuhlala naye njengomndeni nikhulume. Ufuna uphinde ngimbone mawukuthi futhi kuyamhlula ukuthi enze lokho-ke ngoba mina vele ngikude ngisemsebenzini manje. Mina nginabantu bami lapha ngizobathumela kuyena besheshe bengilungisele yena esheshe ehambe emhlabeni. Hayi ubhuti wakho nje. Ukuthi ngimnika 3 days. 3 days ekhaya. Awumtaka baba. Awuqhathike negazi elilodwa nje bakithi. Ingane yami futhi ngicela ukuthi engayithinti lokho kuphela. Unkosikazi yena umshado wenu? Hayi unkosikazi msheleni ezandleni zami mina ngodile ngaye. Okay kodwa ke bengicela ukuthi ungabalimazi okoniwe umlomo bakithi kusangalungiseka. Yena mayisathanda ukuphila lo 3 days lo ushaya ngasekho lapha ekhaya. Manje uzoyapi ngoba ikhaya lenu nonke leli? Akunandaba ngihlangani mina. Akaseziyena kithi futhi. Okay, no siyabonga kakhulu ukuthi uthatha i-call yethu. Asukile lo muntu. So 3 days ukuya Goli. No 3 days. Yazi bengafisi nje lento. Yo. Ukuchaza ukuthini mayethi ke unabantu abangayishotha out lento? Njengoba bengishilo ngithi ubhuti umuntu from sakhula nje vele wayemuntu ojwayelene nabantu engathi vele abekho right and futhi umuntu onenhliziyo encane vele. Manje uyakusabisa noma uzoyenza ngempela lento ayishoyo? Yakusabisa ne? Ngibona ngathi uyangisabisa umfowethu phela umntaka baba. Ngeke akwenze lokho. Usane enga. Usane enga manje. So unkosikazi wakhe naye ngiyamlimaza. Ayi uyamthanda unkosikazi wakhe lo muntu lo. Ngiyacabanga ukuthi bazoba nendlela abangayilungisa ngayo lenkinga. So tell me ke ngoba ethi esabisa nonkosikazi uyanqaba nengane wena uzokwenza njani? Cha mina ngizozama ukuthi lento le ilungiseke ngizozama konke kusemandleni because ufake nabadala. Ufake nabadala because ngiyafisa ukuthi ngibe khona empilweni yengane. Should fanele uhambe uyindlala kubadala. Ulisho iphutha lakho because I'm sure vele nawe uzoya. Uzoya ngiyacabanga nje manje imshoyo sekuyahlanganisile nje ama phone calls thizeni sabayazi nje mhlawumbe abanye bawo. So how are you feeling kodwa ngoba usumtshelile phela usuzoba ne relationship nengane? Khona lokukhuleka enginakho ukuthi at least sekayazi imfihlo ayisekho kodwa into nginobuhlungu obukumina ngaphakathi ngoba ibhlungu nalento engiyenzile ngiyayicabanga kube kuthiwa mhlawumbe siyenzeka kimi vele ibizongiphatha kabi nje nami kakhulu. So angitshele uthini umuntu osekhaya lapho uhalela umfazi wamfowabo naye? Message nje engingayidlulisa nje kunina lapho bafethu ukuthi noma kuthiwa kwenzakalani ungalinga nje uhalele umfazi wamfowenu ayilungile neze lento le ibhlungu nje ibhlungu uyicabanga nje nawe siyenzeka kuwena ukuthi ungazizwa kanjani. So engingakusho nje ukuthi nje bangayenza into kanjalo iyabheda nje inomthelela nje omubi because ingakufakela futhi nezinkinga futhi phezulu lokho njengoba suzo ubafu naye ezasho ukuthi unabantu azwana nabo angangihlanganisela bona ukuthi bazongicisha uthola ukuthi mhlambe uyayimina leyo nto uthola ukuthi mhlambe ingenzeka futhi yabo. So nani nje lapho babukele emakhaya engingakwenza nje ukuthi udlalele kude nje nomfazi wamfowenu umthathe nje njengokuthi udadewenu umsabe nje kahle kahle umfazi wamfowenu like sungazulahlela umndeni ngenxa yekheke. No but at least ke uzama ukuyilungisa lento le. Imagine ingane ibisina 19 at least sana 5 isancane. Yo neyizwela ke babukele emakhaya ubhuti akazwile akayizwa le ndaba kodwa sithembe usanda ukuyithola indaba usane shock bakithi usayiprocessa nje usayizwa ukuthi ihamba kanjani and I'm sure ngiyaza yenze lento athi ke na uzoyenza. So lapha emakhaya please if ukuthi ke nawe unasesakhi story or imfihlo ofisa ukuyishareisha please don't forget usidrophela message usazise ngaso. Please don't forget to share, like and subscribe. Ngulungsta ngithanda kakhulu.
Yeah, Black Life TV.